Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuba sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imbhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ekufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikezile ufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasemngcweleni ngofakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule miningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube. Oh Jesus. Lapho ungahlala khona phansi ulalelisise uhlole imbhalo nathi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni ezifakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa efundiswa ukube ngabe iyafakazelwa yini umoya ongcwele. Njengakho konke sishumayeza ngakho sifundisa ngakho kufakazelwa uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge Baba wethu esizulwini. Baba wethu esizulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi yamakhosi. Amen. Bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe esihola ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele esihola eselusa ukuhamba endleleni enguKristu Jesu, yona yodwa yobungcwele. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Siloke sithulebona ubufakazi ngayo imbhalo nangalo izwi kaNkulunkulu eliphilileyo elingaguqukiyo, elingabuni, elingasoze futhi ladlula, alinasiqalo alinasiphetho, elangona phakade. Siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe nabaprofethi bakhe abangcwele abaphathisa izwi bathembeka kulo. Kukho konke uNkulunkulu wayekhulumile kubona bakwenza ukuze kugcwaliseke ubuhle bakhe ezimpilweni zethu. Namanje izwi lakhe lisisekelo sokuma kwethu ebungcweleni, ngokuba ngalo siyaphila, ngalo siyasindiswa, lona izwi lakhe esilithola kuyo imbhalo engcwele. So ngesonto ledlule, umgqibelo
baba nemfundiso mayelana nokudla nangendlela ekubhalwe ngayo eBhayibhelini nangendlela omunye umfowethu igama lakhe kuthiwa u-Enigma naye unesambulo sakhe achaza ngaso bese ke athathe eBhayibhelini lokho akuchaze afundise ngakho abantu kepha akusekelwa eBhayibhelini ngoba iBhayibheli lisho kunye naye usho kunye. So unakho ufuna ukuthi sivume akushoyo okuphikisana neBhayibheli nezinto ezalotshwa abapostoli abazambulelwa uJesu. So umfowethu uBright ke ube sehamba wamnika ke imessage ukuthi akayilalele. Enginokuqonda ukuthi akazi nokuthi uBright sinaye uzitshela ukuthi uBright nje umnikele imfundiso. So umuntu nje wasiyamphendula ke ngendlela amphendule ngayo ukuba mina bengiphikisa ezinye izinto azishoyo ngeBhayibheli ezingahambisani neBhayibheli. Inhlobo ekuthi noma uNkulunkulu wayezikhulumile. Ngizoqala nje ngithi umthetho uqhamuka ngoMose. Iziprofetho uMoses umprofethi, iziprofetho ziqhamuka ngabaprofethi. Bonke abaprofethi abakaze bafike baphikisane. Ubufakazi bukaJesu buqhamuka ngabapostoli. Bonke abapostoli bakhuluma lezwi linye. So angikwazi ukuthi mina kuzoqhamuka umuntu oyedwa azokhuluma izinto eziphikisana neBhayibheli bese ngithi lo muntu ngiyalithatha izwi lakhe. Okusho ukuthi iBhayibheli alisenamsebenzi. Ngenxa yokuthi uma ephendula kwimpendulo yakhe uthini? Oyithatha ifoni uyibeke phambi kwakho ngoba uzothatha uphendula ngeBhayibheli. Amen. This morning I was listening to the message you sent me on Sunday. Uthi ke ubhale ngesingisi ke uthi ke namhlanje kuseni ubelalele umyalezo ayothunyelwe uyena ubhuti ngobani ngesonto. It is said that these brothers are still opposing me about this. Uthi ke kubi ukuthi labafowethu bayangiphikisa ngalento. It is written that people must not argue about what they don't know. Uthi kubalekile ukuthi abantu bangaphikisani ngezinto abangazazi. The Lord Jesus uNkulunkulu uJesu is appearing in different ways. Uziveza ngendlela noma uzibonakalisa ngendlela ezihlukile. Sometimes as fire. Lokho siyakwazi lokho uthi ngesinye isikhathi uzahlule uzambula njengomlilo. Or just a voice. Noma izwi nje. In a form of people. Noma aqhamuke ngesimo sabantu. Or a great light. Noma abe ukukhanya okukhulu. Or a man formed as a cloud. Noma abe umuntu owesimo sefu. Amen. Or in a way he was on earth before he was crucified. Noma aqhamuke ngalendlela leya eyiyo ngaphambi kokuba ngesikhathi sakhe emhlabeni ngaphambi kokuba abethelwe. He do what he likes. Wenza noma ngabe yini ayithandayo. So I spoke to this brother. Wakhuluma nalomfowethu okuyimi lo wakhuluma ngaye. Who told me he don't trust my message. Ukuthi mina ngiyithemba imiyalezo yakhe. When I was taken to heaven. Yena uthi wathatha wayesezulwini. 2011 September. Wathi ngo-2010 September. To see how the people worship Jesus. Ukuthi abantu bamkhonza kanjani uJesu. This brother was not there, but Enigma was there. Uthi ke mina ngangingekho njengoba lo mfowethu wayengekho ukukhuluma ngami yena wayekhona. When the angel took me from somewhere to my house at night. From somewhere. Amen. Uthi ingilosi yamthatha ke la yamthatha khona ebusuku endlini yakhe. In 1992. Nango-1992. This brother was not there, but Enigma was there. Uthi u-Enigma uqobo lwakhe uyena wayekhona. 2018. Ngo-2018 futhi. Until now. Kuze kube manje. The Lord is revealing so much to me. Uthi uNkulunkulu umvezela okuningi. Those who don't understand me, it's because I am not talking to them. Uthi ke labo abangamqondi ngokuba akakhulumi nabo. Ukuthi unabantu bakhe akhuluma nabo. So ningizwisise kahle njengoba ngichazile ukuthi ukhuluma izinto eziphikisana nabapostoli okunye uyakhuluma kuyiqiniso
okunye kwamanga akuhlaza. Naleya 92 angiyazi siyayiqala namhlanje. Ngo-2011 September siyayiqala namhlanje. Ngo-2018 siyayazi leyo. Nalapho futhi athi mayiveza wathi lobufakazi buzohamba phambi kuphele. Kwakungathi ubufakazi bokuqala lo. So manje sekuvele okunye okusha ngaye nangazinto lezi azishoyo. Asizami thina ukuprova ukuthi mina ngiright mina. Kepha iBhayibheli liyini umsebenzi walo uma kuwukuthi ngeke sasebenzisa lona iBhayibheli njengendlela yesisekelo sokholo lwethu nobufakazi. Akekho umprofeti ophikisa omunye eBhayibhelini baprofeti bakaNkulunkulu. Kusukela kuMoses kuze kuyophuma kuMalaki nakuJohane uMbhaphatisi. Bakhuluma lizwi linye. Kusukela kubapostoli kuze kuyofika kwincwadi yesambulo. Akekho noyedwa umprofeti okhuluma izwi eliphikisana nelinye noma umpostoli okhuluma izwi eliphambene eliphikisana nezwi lomunye umpostoli. So uEnigma ke bengathanda mina ukuthi ngoba yena uthi mina ngiyamoppose noma ngiyamphikisa, akangilethele iBhayibheli azoveza izinto azishoyo azisekele ngeBhayibheli ngoba phela ufana nompostoli noma nomprofeti yena ngithi owambulelwe izwi. Nangu umpostoli uPaul wayengekho nabanye abazalwane abapostoli. Kepha uNkulunkulu noma uJesu ezambula kuyena wakhuluma zonke izinto ayezikhulumeni nalabapostoli lababanye. So mase yakubona ohlangana nabo uyoconfirma noma uyoqinisekisa ukuthi ngabe useshumayele kangaka ushumayela ivangeli eliyilo yini. Uma sefika kubona wafika kukhona engathi basemqoka nabanye engathi bayinsika zalabantu. Kepha yena zange abe nandaba ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu akakhethi buso bamuntu. Wayesehlala nabo phansi ngokusithekileyo wakhuluma nabo ukuze athole ukuthi ngabe levangeli alithunyelwa ukuthi olushumayela abantu bezizwe ilona yini. Wathola ukuthi ke bakhuluma lizwi linye base bexhawulana. Yezo lonto leyo. Yena uBarabha nobani omunye ngoba uThixo wayengaxhawulanga yena, waxhawulana abapostoli. Kepha ngisho uTito oyenami engumGreek kaphoqwanga asokwe. Awuhambe wephambili usake emuva kakhulu. Incwadi ngokuka kwabaseGalatia isahluko sesibili verse 8. Yes. Ngokuba yena owanika uPetru amandla ukuba abe ngumpostoli. So inkinga manje Enigma abasavezi izinto eBhayibhelini njengoba labantu bakhuluma lizwi linye. So manje labantu bekhuluma lizwi linye wena bese ukhuluma into ephikisana neBhayibheli ngenxa yokuthi wazi iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu usiveza kanjani but izinto ezishoyo zisekelwe eBhayibheli. uNkulunkulu siyazi ukuthi uyaqhamuka ngesimo somuntu akhulume, uyakwazi ukuthi avele efwini, uyakhuluma efwini, uyakwazi ukwenza lokho, waqhamuka ngesimo somlilo uyakwenza lokho, uyakhuluma ngezwi ungamboni uyakwenza lokho. Kepha akakaze akhulume yonke into mina njengomhlengi uNkulunkulu mengibonisa izinto. Ungikhombisa ngokweBhayibheli, ungikhombisa izinto eziconfirmekayo eBhayibheli. Angikwazi ukukhuluma into engekho. Ekuthiwa ngizothi ngithathe kuJesu kepha ingafakazelwa eBhayibheli. Angikwazi. Uma nginephupho likanjalo ngiyacela ukuthi ngicela iconfirmation angiconfirmele ukuthi ngabe lephupho liqhamuka kuyena noma la kaSathane. Then kuzoba lula mekuthi liqhamuka kuyena uzophinda afake futhi okunye ngoba uyakwenza lokho. Wakenza kuGideon. Uthi uma kuukuthi ngithunywe wena ngempela nami ngikhombise ubufakazi. uNkulunkulu uyakwenza lokho. So angikwazi mina ukuthi ngizothi lithi iBhayibheli kwincwadi yamaRoma sahluko 15 verse 4, 5 and 6. Uphinde ungenzele incwadi yaqala baseKorinte sahluko 10 from verse 1 upward. Silungisa nje le ndaba leyo ukuthi uqonde ukuthi yabona yonke into engikhulumayo ngizonywa ngimla. Hayi ukuthi mina ngazi kangcono kunawe
But uthi uJesu ke uma sebenikhaphela ningakhathazeki ukuba ke bengesenina okhuluma kepha kube sekubaba uZulwini. Ubaba oThixo ezulwini simazi kanjani ngezwi lakhe elifakazelwa imibhalo. Angikwazi ukukhuluma into enkaniko yami bese ngithathe uNkulunkulu. Uma ukuthi wena waba nesibonakaliso esingaka kufanele siza zonke izibonakaliso kusukela uqala uthula ubufakazi ukuthi kwenzakalani. Mawuzoqhamuka ngo2018 emva kwalokho wasuthi wena ke lo bufakazi buzohamba phela ngoba bunika ngezigaba. Manje bese ke ubufakazi bakho uthi ke angikwazi kuphela nini ngoba namanje ukuthi uNkulunkulu uyakubonisa. Angikuphikisi. But uma uzoshintsha engekho eBhayibhelini mina ngizoma eBhayibhelini mina ngoba ngeke ngahlulelwe ngomlomo wakho uNabhudu Enigma. Ngeke ngahlulelwe ngomlomo wakho. Ngizokwahlulela ngeBhayibheli ekuthiwa izincwadi zavulwa. Amagama alabo abangatholanga encwadini zokuphila nakwincwadi le eBhayibheli ngokomyalelo nangomthetho kaNkulunkulu bayalahlwa echibeni lomlilo. Ihayidise nabafileyo abancane nabakhulu kusho iBhayibheli. So lento akuyona ukuthi mhlambe sizama ukulwa nawe anginakuzuza lutho ngokulwa nawe mina. But ngizophikisa izinto ozishoyo ngeBhayibheli. Ngoba iBhayibheli lona likhuluma izwi elilodwa. Ngifuna uqondisise ukungalelesise. Ngizongithini? iBhayibheli likhuluma izwi elilodwa. Lokho ngifuna uqonde ukuthi iBhayibheli likhuluma izwi elilodwa. So onginika ngithini incwadi la? Incwadi kwabaseRoma isahluko 15 verse 4. Yes. Ngokuba konke kwalotshwa ngaphambili. Izwa ke manje. Konke okwalotshwa ngaphambili. Kwalotshelwa ukufundiswa kwethu. Kwalotshelwa ukufundiswa kwethu. Ukuze ngokubekezela. Nangenduduzo. Yemibhalo. Izinto ezilotshwe ngaphambili zobufakazi zibotshele thina ukuthi ke siqonde izinto zikaNkulunkulu. Ukuze ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba. Ngani sibe nani? Sibe nethemba. Ngani yini yona esizayo ithemba nenduduzo ngemibhalo. Ngani? Yemibhalo. Sibe nethemba. Kepha uNkulunkulu okubekezela. Nowenduduzo. Makaniphe nibe nokuqonda kunye. Sibe ngani? Nokuqonda kunye. Yayizwa lento engishoyo? Sinikwe izwi linye. Kepha uNkulunkulu okubekezela nowenduduzo makaniphe nibe nokuqonda kunye. Ayikho into leyodwa engikhulumayo mina mengimla evuna mina. Ngikhuluma yonke into evuna iBhayibheli. Ayikho into engazigqaja ngayo ngizikhazimise ngayo noma ngiziphakamise ngayo. Angilutho mina. Nami ngisoni njengabo bonke abantu. Nami ngicela into ethele noNkulunkulu njengabo bonke abantu. Kepha anginaki ukuthi ngilazi iqiniso bese emva kwaloko ngishaya ngathi angilazi ngenxa yokuthi ngizothiwa lo muntu ukhulume noJesu. Anginankinga naloko kepha uma ingilosi lithi iBhayibheli noma kuthiwa uthatha ingilosi. Noma kuthiwa uthatha ingilosi uthi yasezulwini. But uma uzokhuluma izwi liphambene nalela futhi sobapostoli. Lithi makube uqala kusiweyo. Akusho mina kusho iBhayibheli. So wena ungacabanga ukuthi mina izinto engizishoyo ngisho ngokuhlakanipha kwami. Uma kuukuthi mina ngizoyisihogweni mina njengoba ngikhuluma manje. Angihambe ke ngale iBhayibheli. Angihambe ngale iBhayibheli ngesihogweni. Kuyongisiza ngani ukuthi ngithathe izinto ezisho abantu ngoba ubufakazi bungaka usazi ukuyibona kupho kuyiqiniso. Abantu bakholwa iyona yonke into ekhulunywa abantu abahlangana noJesu ngenxa ukuthi abalazi iBhayibheli. Abafuna ukukholwa izwi simkanje siyashumayela mase kuthi ubufakazi bamhlengi uhlangana noJesu bangagijima abantu bazogcwala la kumina. Kuba yini abantu sebezenza ama celebrate ngayo le ndaba ukuthi abahlangana noJesu. So manje izwi liphelileyo esilinikiwe elithi ke masikhulume lizilinye siqonde into eyodwa sonke. Umfundisi omunye ufundisa lokho omunye ufundisa lokho omunye ufundisa lokho baphikisane neBhayibheli. So uyabuza umuntu ngikhombe iBhayibheli ethi umfundisi wami uthe kanti ukholwa yini? Ukholwa ulizwi noma ukholwa umfundisi? Itheni? Kepha uNkulunkulu okubekezela nowenduduzo makaniphe nibe nokuqonda kunye phakathi kwenu sibe nokuqonda Kristu kunye phakathi kwethu ngokuka Kristu Jesu ukuze ngenhliziyonye ngenhliziyo eyodwa nidumise ngomlomo munye sidumise ngomlomo munye uNkulunkulu uyise wenkosi yethu ngomlomo wodwa sonke kufanele sikhulumise ngokukholwa izwi ebhalwe phansi ukuba zilotshiwe lezi zinto njengoba isho incwadi zilotshwe ngaphambili zilotshelwe thina
zilotshiwe lezi zinto lezi ikhuluma ngembhalo incwadi. You understand? Mase ke emva kwalokho ngiphinde ngizokuvezela incwadi noma ungaqala ngeyaseKorinte sahluko 1. Sahluko 10. Ngifuna nosahluko 1, ngifuna uqale sahluko 1 mase uya ku10. Ngizofeza nje ngeBhayibheli lezi zinto lezi ngoba angeke ngithi ngizothi mina ngiyakuzwa. Mawukuthi ufuna sikhulume sinawe funeka sihlole imbhalo ngoba konke ozokusho ngizofuneke ngibheke eBhayibhelini ukuthi kukhona kuyahambisana. Mekwathi kusha angikwazi ukuthatha. Okuphambene nokuphikisana nemfundiso ngeBhayibhelini. Uma kuukuthi wena ukhuluma nami ke ukhuluma nabantu bakaNkuluNkulu athi uNkulunkulu asifundisa abantu ngevangeli lobufakazi bakhe elikeBhayibhelini. Uma uzoshintshelwa ngizokubiza ngegama ngilento oyishoyo ayikho hayi ukuthi siphikisana ngezinto esingaziqondi. Izinto zibhalwe phansi nje eBhayibhelini. Hallelujah. Why ufuna ukuvika ngesithupha? Enigma. Why ufika ngesithupha? Kusho ukuthi mina fe uNkulunkulu angishaye ngifeke namanje. Ngoba kusho ukuthi mina ngizophazamisa wena uthunywe uNkulunkulu uzokwenza umsebenzi wakhe. Yathi ivangeli kuyilona libalekile alishunya yenza. Memeza ungasibambi. Hallelujah. Meshumayela ngeBhayibheli thina siya-oppose. Siyavimba ukuthi wena ungakhuluma iqiniso kanti eliphi incwadi yeqiniso kanti. Yini umsebenzi weBhayibheli? Hallelujah. Lord Jesus. Yini umsebenzi weBhayibheli? Yini umsebenzi walo? Asililahle phela sihambe ngobufakazi babantu siyake ukulandela iBhayibheli. Bese uthathe esikufunayo sishiye esingakufuni. Asithanda umsebenzi iBhayibheli sesifana wonke amakholwa athi mina uNkulunkulu ngithanda nginje. Akala inkinga. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko sokuqala Verse 9. Uthembekile uNkulunkulu. Uthembekile uJesu Kristu. Okungaye nabizelwa ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu. Yes. Inkosi yethu. Inkosi yethu. Kepha ngiyanincenga bazalwane. Ngiyanincenga bazalwane. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Yes. Ukuba nikhulume zwilinye nonke izwi elilodwa sonke. Kungabikho ukwahlukana phakathi kwenu. Manje kwenziwa yini sahlukane? Mina ngibuza ukuthi ke bona bonke abantu bayakholwa. Yini phikisana neBhayibheli? Kodwa nipheleliswe emqondweni munye. Umqondo njani? Emqondweni munye nasekuboneni kunye. Ekuboneni unjani? Kunye. So manje uma ukuthi uzokhuluma izinto ezingekho eBhayibhelini sokwazi kanjani usithembe into oyishoyo ingafakazelwa abapostoli ingafakazelwa abaprofeti ingafakazelwa umthetho kaNkuluNkulu. Ngoba uthatha ivesi elilodwa wahamba nalo. Wena usuyashumayela manje wena. Kepha manje into oyishumelayo ayinasisekelo uma sekhanjwa ngempela kuhlolwa imibhalo. And awangiphendulanga ngeBhayibheli. Ngiphendulile wena ngaloko okushoyo. Uwa mhlambe wongiphendule ngeBhayibheli ukuthi kubhaliwe ukuthi wena uthazile wathi ke uNkulunkulu uyaziveza. Ngiyakuvuma lokho but okufundisayo phela. Yes Lord. Okufundisayo ngoba ngisakhuluma last year no Enigma. Besikhuluma sinaye uEnigma. Akazaza ngiphendule eqondile. Wagcina ngene ezihlahleni waphuma wangena wayichaza indaba yakhe yamhlula yakhula into ayichazela khona last year. Ufakazi ngisenabo namanje. Abantu bonke ababulalela abazalwane basho bathi ke ayi asasamthembi thina nento ayishoyo. Because ukhule ukuphendula into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Ayikho into emnandi njengezwi kaNkuluNkulu elithi ngoba bonke amabandla amile ngenxa yeBhayibheli. Isekelo sempilo. Noma abanye beqamba manga kepha basebenzisa iBhayibheli. uNkulunkulu simaze ngani iBhayibheli. Ufakazi bakhe noJesu kuseBhayibhelini. Mekuthi uJesu ngiyoshawa ngishawela wena ngamane ngishawe kepha iBhayibheli ngiyakholelwa ikona konke okuphakathi. Ingakho enginikile isambulo ukuthi ngiqonde imibhalo yakhe. Manje bese ukuthi mina sengiyavuma ukuthi kuyakwenzeke lezo zinto ozishoyo noma ngithi ngiyakholwa izona bese ngikholwa kanjani izinto ezishoyo eBhayibheli nezambuliwe kumina. Ngizofundisa ngithini uma ngibuza ukuthi isho ukuthini lokho ngizothi haya lokho asisakwenza. Iphi proof? Hayi kwasho Enigma. Kuba lokho. Hayi uthi wabona uJesu. Yini esayisebenzela iBhayibheli angisakwazi ukuphendula kwamina. Angisakwazi ukuphendula ngenxa ukuthi manje ngitshela umuntu ngakholwa ngayeka imfundiso ebalekile ephilileyo. iBhayibheli ithi masikhulume lizwi. Linye sibe umqondo munye. Kungabi khona ukwahlukana. Kodwa nipheleliswe emqondweni munye. Sipheleliswe kumqondo munye. Nasekuboneni okukodwa. Ukuba ngitsheliwe ngani bazalwane bami. Awucabange uthini ulontuzana uNkulunkulu kumpostoli Paul. Mese zambula lapha kwincwadi yezenzo sahluko 26 ngifuna uqale from verse 14.
noma ya ngithi uqale kulontuzana ku9 ekhuluma noAnanias ngalesikhathi uNkulunkulu esekhuluma noAnanias ukuthi uthini kuyena ngesikhathi esezambula kaAnanias ekhuluma naye esethi uAnanias ngiyamazi lo okhuluma ngaye itheni Incwadi izenzo isahluko 26 verse 9. yes Kepha mina ngokwami not sahluko 26 ngifuna sorry ngithe sahluko 9 sahluko 9 inike uverse 9 lapho khona uNkulunkulu ekhuluma noAnanias mayelana naye umpostoli Paul esevelile ngapha kumpostoli Paul wasekhuluma noAnanias Incwadi izenzo isahluko 9 verse 9. Verse 8. uSaul wayesevuka phansi kepha esevulile amehlo akhe kabonanga lutho base bembamba ngesandla bamisa eDamaseko izinsuku zabantathu engaboni engadli engaphuzi. Kwakukhona eDamaseko umfundi othile igama lakhe lalingu-Ananiya. Inkosi yathi kuye ngombono, Ananiya. Yena wathi ngikhona Nkosi. Inkosi yayisithi kuye, suka uye esitaladini esithiwa siqondile ufune endlini kaJuda umuntu ogama lakhe linguSaul waseThaswa. Ngokuba bheka uyakhuleka ubonile indoda igama layo lingu-Ananiya ingena ibeka izandla phezu kwakhe ukuba abone. Kepha uAnaniya waphendula wathi, Nkosi, ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda konke ukubi akwenzile kwabangcwele bakho eJerusalema. Nalapha unamandla avela kubapristi abakhulu ukubopha bonke abakhuleka egameni lakho. Inkosi yayisithi kuye, hamba, ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli, ngokuba mina ngiza kumbonisa konke amele ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami. Khona wahamba uAnaniya wangena endlini. bambe lo hamba futhi uye kusahluko 26 sukela kuverse ngifuna verse 1 ngifuna from verse 18 Incwadi izenzo isahluko 26 verse 18. yes Ukuvula amehlo abo ukuba basuke ebumnyameni. awusheshe kancane uqala from verse 16 Kepha sukuma ume ngezinyawo zakho ngokuba ngibonakele kuwe ngalokhu ukuba ngikumise ube isikhonzi nofakazi walokhu kungibona kwakho nowalokhu engiza kuzibonakalisa kuwe ngakho. Ngikophule esizweni nakwabezizwe engikuthumela kubo ukuvula amehlo abo ukuba basuke ebumnyameni baphendukele ekukhanyeni, basuke emandleni kaSathane baphendukele kuNkulunkulu, ukuze bamukeliswe ukuthethelelwa kwezono nesabelo phakathi kwabangcwelisiweyo ngokukholwa kimi. Ngalokho Nkosi Agrippa, angibanga ngongawulaleliyo umbono wasezulwini, kodwa ngamemezela kuqala kwabaseDamaseko nakwabaseJerusalema. manje oyibambe lapho kunelontuzana engavelanga lapho kule bhebhe lesizulu kuthini verse 15 Kepha mina ngathi ungubani Nkosi? angifuni lowo mina ngifuna uverse chapter 26 ngifuna lapho khona ethi lapha ya Verse 17. ima
Awudayi 15. Incwadi izenzo isahluko 26 verse 15. Kepha mina ngathi ungubani inkosi na? Inkosi yathi, mina nginguJesu omzingelayo. Kepha sukuma ume ngezinyawo zakho, ngokuba ngibonakele kuwe ngalokhu ukuba ngikumise ube yisikhonzi nofakazi walokhu kungibona kwakho, nowalokhu engiza kuzibonakalisa kuwe ngakho. Ngikophule esizweni nakwabezizwe engikuthumela kubo, ukuvula amehlo abo ukuba basuke ebumnyameni baphendukele ebukhanyeni, basuke emandleni kaSathane baphendukele kuNkulunkulu, ukuze bamukeliswe ukuthethelelwa kwezono nesabelo phakathi kwabangcwelisiweyo ngokukholwa kimi. Okay, ibambe lapho khona incwadi engiyifunayo ethula khona futhi ubufakazi. Chapter 22, anginika chapter 22 nakhona futhi. Yeah, ngifuna chapter 22. Ngoba phela kunobufakazi obuthathu. Khona le ncwadi engiyifunayo, bengithi lapha ku26 noma ku8 ku9, ohamba ilapha ku22, starting from verse 8. Hallelujah. Lase ngiphendula ngathi ungubani inkosi na? Wathi kimi, mina nginguJesu waseNazarethe omzingelayo. Yes. Kepha labo ababe nami bakubonanga ukukhanya, kodwa izwi lowakhuluma nami abalizwanga. Kodwa izwi lowakhuluma nami abalizwanga. Ngathi ngizakwenzani inkosi na? Inkosi yayisithi kimi, sukuma uye eDamaseko, uzakutshelwa khona konke okumiselweyo ukuba ukwenze. Kepha njengokuba ngangingasaboni ngenxa yenkazimulo yalokho kukhanya, ngaholwa ngesandla yibo ababe nami, ngafika eDamaseko. U-Ananiya othile, indoda ekholwa ngokomthetho, oyefakazelwa yibo bonke abaJuda ababakhile khona, weza kimi wema wathi kimi, Saul mzalwane, buya ubone. Mina ngase ngimbona ngaso leso sikhathi. Wayesethi uNkulunkulu. Okay, asike sizweke la uverse 14. Uthi uNkulunkulu baba wakumisela ngaphambili ukuyazi intando yakhe, ukuthi wazi intando yakhe, nokumbona olungileyo, nokulizwa izwi. Ukuthi ke kumele ubone nje oyedwa. Ubhalwe kanjalo, ngicela bafundele ngeSingisi bakhombise. Ngoba lizikhulumela ukwalo lelo Bible lesizulu. Ngifuna uverse 14. Comparison ngapha lethi ke ngifuna ubone olungileyo, bathi ke manje ulikhuluma lithi oyedwa phela olungileyo. Ngifuna ubone lowo kulungileyo oyedwa. And he said, the Lord of our fathers uNkulunkulu wababethu had chosen thee, ukukhethile wena, that thou shouldest know his will, ukuze wena uyazi intando and yakhe, see that just one, ukuze ubone yena kuphela olungileyo, ubone yena kuphela uyedwa, and see that just one, and see that just one, ubone yena yedwa olungileyo, and shouldest hear the voice of his mouth. Okay, uyedwa sifanele ukubona yena bese sizwa izwi lakhe. You understand? Bengifuna ukuveza lo ncwadi leyo wamanye bathiwa bakhulume ilizwi linye, fanele sibone oyedwa. Uma sewuqhamuka nento ephambene nalebhalwe phansi sabona oyedwa. Ingakho iBhayibheli ishingencenga bazalwane lapha kwincwadi yaseKorinte sahluko 10, isahluko 1 verse 9 and 10. Ngwafunda uverse 10 khona uzoza lapha ku verse 11. Kepha ngiyanincenga bazalwane, Yes, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, yes, ukuba nikhulume zwi linye nonke. fanele sonke thina sikholwayo senze into eyodwa. Akufanele senze into eyahlukene, kepha sithi sikholwa yizwi elilodwa. Kungabikho ukwahlukana phakathi kwenu. Makungabikho ukwahlukana, kusho mase uqhamuka nento engafakazelwa eBhayibheli sesihlukene.
Mawuzothi wena ukhuluma nami noma bengaqonda ukhuluma nami, wena ufakazelwe eBhayibheli. Yini umsebenzi weBhayibheli? Ngoba sikhulume elizweni. Yini umsebenzi? Sizokhiwa kanjani ibandla likaNkulunkulu bese sizoqhamuka esinye isambulo esiphambene neBhayibheli? Ayisho lencwadi ukuthi noma ngabe kuthiwa ingelosi evele ezulwini, noma ngabe kuthiwa abapostoli, uma qhamuka omunye umuntu ozofundisa into ephambene nale esifundisiweyo abapostoli ababe noJesu, makabe ngoqala kusiweyo. Manje kusho ukuthi iBhayibheli alithanda umsebenzi phela. Esenibe khona iminyaka emingaka labo abanye abantu abangayazi lento oyishoyo kusho bayisiqogweni bonke. Hallelujah. Abakhoyo ukubona bangadla noma ngabe yini ekhona emhlabeni ngokumhlaba kwaNkulunkulu. Amen. Amen. Shuba phakathi esiqogweni. Mase uqhamuka uthi iRevelation ethi unamanga enigma. Unamanga enigma ngoba uphikisana neBhayibheli. Unamanga. Uyaqamba manga. Angikwazi ukuvuma. Ngikwazi ukuvuma noma sengithande ngithi ngiyazama ukucabanga ukuthi yini engangivumisa angiboni. Amen. Amen. Ngabuza ngathi ke kusho bonke labo abadlila khisitaba kwesihogweni. Lithi iBhayibheli akukho ukudla okungcolisa umuntu. Yes Lord. Yes Lord. Akukho ukudla okungcolisa umuntu. Bathi embusweni kaNkulunkulu singena ngokulunga hayi ngokudla. Yes Lord. Jesus. Mambuza uyiphi incwadi efakazela lento ukuthi abantu bamvezela wathi ke phela ukuthi awukholwa usho ukuthi ke wangena izintangeni nonkwankwazo enigma. Ngane kwanakhulumisa. Enigma. Uma wempakamo ngiyawazi. Ngiyawubona futhi. And manje abantu basabokulahlekelwa isithunzi. iBhayibheli ngeke siliphikise. Ngisho sesithanda enigma. Lungile asike sibheke ngokweBhayibheli uthini uJesu kwincwadi yaLuka qala kwincwadi yaseKorinte sehluko 10 noma ngabe uNkulunkulu akunika ikepha uNkulunkulu usho mekhuluma izwi aliphambene nathi ukuthi asiya ukushumayela phela sishuma kanti ishonyelelwa iBhayibheli yini umsebenzi weBhayibheli enigma omunye omuphika omunye umuntu ofakazela lento oyishoyo ke mhlambe mekuthi ke kuzoba khona izwi livumela naye makube khona umuntu phela ofakazelana nalento oyishoyo elikhuluma lizwi linye naye lithathe uNkulunkulu bekuwena wedwa sokwazi kanjani ukuthi inesiqiniseko lokho enigma sokwazi kanjani enigma ungivezela incwadi yaseKorinte sahluko 10 kusukela kuverse 1 Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko seshumi ivesi lokuqala. Yes. Ngokuba ngithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu. Okhokho bethu bonke babe phansi kwefu. Bonke badabula ulwandle. Bonke banqamula ulwandle. Bonke babhabhathiswa uMose efwini nasolwandle. Yes. Bonke badla kudla kunye bonke komoya. badla kudla kunye komoya. Bonke kuphuza kunye komoya. Bonke okusho ukuthi lento lemeyichaza iBhayibheli ngifuna ukukhanyisela ukuthi awazi ngoba abantu abaningi abakwazi ukuyichaza lento. Ngalesikhathi ke bephuma eGibhithe bona bagcina sebesibekelwa yifu bancamula olwandle. You understand? Lolofu lele ebusuku luyinsika yomlilo emini kuyifu. So bonke abantu ababengaphansi kwalolofu lelo nabanqamula olwandle kwakuyindlela yabo ukubhabhadiswa besuka eGibhithe behamba ngaphansi kwefu. Amen. Amen. Siyazi kanjani indaba yefu nendaba yolwandle. So iyona ndlela abantu ababhabhathwa ngayo ababe noMoses banqamula olwandle behamba ngaphansi kwefu beholwa yifu. Kwakumbhabhadiso wabo labo. Besitheni? Bonke kuphuza kunye komoya. Baphuza ini? Phuzo kunye komoya. Siphuza kufanele kuphuza kunye komoya. Bonke kuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo. Yes. Idwala lelo lalinguKristu. So babelandela uKristu ehlane kwakuJesu Kristu lo ebahola. Kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozile ngabo. Yes. Ngokuba bashaywa phansi ehlane. Yes. Kepha lokho kwaba yizibonelo. Kwaba yini? Yizibonelo kithi. Lonke into eyenzeka lesiyanga lesikhathi kwakuyisibonelo kuthina. Size singafisi okubi. Oh, singezufisa izinto ezimbi. Njengalokho bona babekufisa. Njengoba bona babefisa izinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu. Futhi ningabi
ngabakhonza izithombe singabi njengabanye ngabantu kubo. abakhonza izithombe njengabo kubo. Njengokulotshiweyo ukuthi abantu bahlala phansi Yes. ukuba badle, Yes. baphuze, Yes. basuka ukuba badlale. Go ahead. Futhi asingenzi ubufebe njengokuba abanye kubo benza ubufebe. Masingenzi ubufebe kubo njengabanye benza ubufebe. Bafa ngalusuku lunye Yes. abayizinkulungwane ezingamashumi 23. Yes. Futhi asingayilingi inkosi njengabanye Masingayilingi kubo. inkosi njengabanye kubo. Bayilinga, Bamlinga, babhujiswa izinyoka. babhujiswa izinyoka. Futhi ningakhononi njengabanye kubo. Singacomplain njengabanye kubo. Bakhonona, Yes. babhujiswa ngumbulali. Yezo londo le. Kepha lezo zinto Kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo kulotshelwe ukusiyala thina. so yabona lezi zinto lezi sifunda ngazo eBhayibhelini. So konke okushoyo enigma fanele sifunde ngake eBhayibhelini ngokuba kunobufakazi. You understand? So uma ufunda incwadi yamaHebheru sahluko 10 verse 1 bese uphinde futhi ungifundele usahluko 11 verse 1 to 6. Ngifuna ukukuvezela ukuthi yonke into kaNkulunkulu inobufakazi obuseBhayibhelini. Akuyona into engikhulumayo ngikhuluma ngokuhlakanipha kwami. So mafanele ngivaleke ukuthi mina ngiyeke ngoba mhlawumbe ngiyakoppose noma mhlawumbe mina ngiyavimbezela ukuthi ukhuluma into ayikhulumisa uNkulunkulu. Uma waphikisana neBhayibheli ngizosho ukuthi iBhayibheli lithini phambi kwabantu mina. So abantu bazozikhethela bafuna ukukholwa yizwi elibhalwe phansi elasindisa abantu abaningi noma umlomo womuntu okhulumayo. Kepha ungafakazelwa ukuba uma kuthi anika umyalezo ozoqonda umyalezo wakho straight. Uthi mokhuluma uJesu akukhombise eBhayibhelini ukuthi ngisho la. Mokhuluma athi ngisho la. Upastor Mkhize wakhuluma wakhomba iBhayibheli. Ngobufakazi bakhe engakazi azalazi iBhayibheli uNkulunkulu walifaka kuyena iBhayibheli. Wezikuyena naye eBhayibhelini uNkulunkulu wamfaka iBhayibheli wathi akalile. uZulu wase-Eastern Cape naye mekhuluma ukhuluma uNkulunkulu umkhombisa izincwadi ukuthi into elibambezela ukuthi ningakholwa umkhombisa ngezincwadi eBhayibhelini. Ufakazi bakhe ubulande eBhayibhelini. So manje uma kukuthi sothi sokhuluma ngemlomo bese sithatha amavesi azosupporta into esifuna ukuzivimba ngayo ukuthi hayi uNkulunkulu phela uzibonakalisa kanje azibonakalise kanje. Lokho kushoyo kukuphi pho eBhayibhelini? Hayi uNkulunkulu uthi namhlanje manje izwi lakhe ningaqinisile inhliziyo zenu. Kukhona eBhayibhelini lokho kushoyo wena ophambene neBhayibheli ngifuna wona ukusupporta ngeBhayibheli phela. Ngoba wena ufuna ukusivumisa into ayikhulumayo but ayinako ubufakazi eBhayibhelini. Ithini incwadi? Incwadi kumaHebheru isahluko seshumi ivesi lokuqala. Yes. Ngokuba lokho umthetho unesithunzi sezinto ezinhle ezizayo. So uthi uJesu angizange ukuzobhubhisa noma uzoqeda ngabaprofeti. Kepha ngizogcwalisa. So bezogcwalisa uthi ngaphambi kokuthi umhlaba nezulu ukudlule. Amagama akhulumile khona elilodwa igama emthethweni nabaprofeti eliyakwela phansi ngaphambi kokuthi kwenzeke konke. So manje ke usethi ke la Ngokuba lokho umthetho unesithunzi sezinto ezinhle ezizayo. Izithunzi umthetho wawuyisithunzi Sezinto ezinhle ezizayo. so lokho ukuthi abantu bangakudla ukudla okuthize babulalane uma umuntu onile noma egagile lengiswe emthini noma ngxoxwe ngamatshe noma shiswe noma suswe ngaphansi kwephakathi kwebandla lokho kwakuwumthetho. Excuse me. Kwakuwumthetho kuyisithunzi Sezinto ezinhle ezizayo. yes Ungesiyo umfanekiso wazo uqobo. kungekona okusho ukuthi lezi zinto zazikhuza abantu indlela uNkulunkulu ekhombisa ngayo intukuthelo yakhe lezinto methu abantu ufuna balandele umthetho ubanike umthetho ukuthi bawugcine umthetho. Kepha manje lezo zinto akubona ngempela ukuthi ufuna abantu ukuthi umefile abulawe emhlabeni. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hayi kunempela lokwakuhle ngizolile but umthetho obanike wona ukuthi lokudla engakudla ukudla okuthile kanje ngoba nina nginikhethile. Bahamba ngomthetho owunikwe. But bese qhamuka abaprostoli noJesu athi ke akuyona into engene emlomeni engcolisayo. Athi ke konke okukhona emhlabeni kwaNkulunkulu ubusisiwe. Ehlisele isibonakaliso kumphetho amkhombise zonke inhlobo zezilwane athi akahlabadle. Hallelujah. Yafakaza iBhayibheli. Uthi lezo zinto usiyasikhulula kuzona. Ingakhe incwadi izikhuluma ithi ningadukiswa umuntu. Ozonikhohlisa ngokudla nangeziphuzo nangemkhosi nangezithuko ezingcwele nangamasabatha. Hallelujah. Kwisithunzi lapho umzimba kaKristu. iBhayibheli lento ibhalwe
incwadi yaseKolose ibhalwe umpostoli Paul. Hallelujah. KumaHebheru ibhalwe uJakobe, omunye umpostoli futhi wena uJesu. Izwi lilodwa, izincwadi zahlukene kepha bakhuluma lizwi linye. Bafakazelwa imbhalo, bafakazelwa izwi. Manje ke kuzokwenzeka kanjani ukuthi siphinde sishayisane ngembono, imbono yethu ayinamsebenzi. Izwi awunika incwadi yakho eMahebheru sahluko 11 verse 1. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Yes. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Yes. Ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu. Yes. Kuze kuthi okubonwayo akuvelanga kokubonwayo. Yes. Ngokukholwa uAbele wanikela kuNkulunkulu Yes. ngomhlatshelo omuhle kunoKhayini. Yes. Athola ngakho ubufakazi bokuthi ulungile, uNkulunkulu uqobo efakaza ngezipho zakhe. Nangakho asakhuluma noma efile. Ngokukholwa uEnoku wathathwa ukuze angaboni ukufa, akabe esafunyana, ngokuba uNkulunkulu oyemthabathile. Ngokuba engakathathwa ufakazelwe ukuthi wayethokozisa uNkulunkulu. Uhambo lwakhe lokholo lwakhe lathokozisa uNkulunkulu Enoch, ingakho uNkulunkulu amhlwithi. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Manje kufanele sikholwe yini? Sikholwa kanjani? Sikholwa kanjani? Kukhulunywa ngezinto ezibhaliwe phansi. Kuthiwa olungileyo uphila ngokukholwa. Ukukholwa kuvela ngezwi. Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu usikaze ngale iBhayibheli. Uzafika sozibonakalisa kubantu nje, ufundisa abantu ngezinto ezingeBhayibhelini. Ukufakazela ukuthi abaprofeti nabapostoli bonke bakhuluma lizwi lini. Indaba inokukhuluma izwi lilodwa ngezinto ezingeBhayibhelini. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa, ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona, nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. So mina ke budu Enigma nami sibonakalise ngaba naso uJesu efikile kumina wangitshela ukuthi ke angihambe ngotshela abantu ukuthi uJesu ukhona. Wathi ngeke ngize kuyena ngokuqeda umsebenzi. Izwi alishoyo lelo. Nani incwadi yafakaza into engiyishoyo njengamanje ukuthi umuntu okholwayo ukuthi uJesu ukhona, uNkulunkulu ukhona. Mina ngatshela lonto ukuthi angihambe ngitshela abantu ukuthi uJesu ukhona. Ngizabatshela lonto ngifakazelwa izwi. Ayikho into engizenzela mina for ukuthi ngithole udumo emhlabeni. But uma special ukuthi lento ibuyiseze ngathi ama celebrate kakhulu. Right ukuthi sazi izwi singaphikisani nani. Mina ngikwazi ukuthi ngizovuma into esho umuntu ingafakazelwa eBhayibhelini. Kusho ukuthi vele kusuke isihogweni sonke labantu esibashumayeza abayisihogweni. Manje iBhayibheli akekho umuntu ukudla ongcolisa umuntu, wena uthi ukudla kuyangcolisa. Unamanga Enigma, unamanga. Umnika incwadi ezenzo 2:38 Enigma. Incwadi izenzo isahluko sesibili. Unganisebenzisa iBhayibheli, unganisebenzisa igama lika Jesu Kristu. Ungalifaka iqiniso into leyishoyo. Mase khona manga phakathi seyingcolile leyo nto leyo. Into eyishoyo. Lezo into engishoyo. Unganisebenzisa igama lika Jesu Kristu. Ungathatha ama scripture ofuna eBhayibhelini. Kepha wafaka into engekho eBhayibhelini. Jwayele ungazinezeleli into ekhona engekho eBhayibhelini. Ungasubisi lutho. Awuthi ngikhombise uyayazi le ncwadi le, awungiphe incwadi yalontuzana yesibili waseKorinte. Incwadi yesibili waseKorinte sahluko 11 ngifuna uverse 13. Ngokuba abanjalo
bangabapostoli bamanga, Balabapostoli bamanga, izisebenzi ezikhohlisayo, izisebenzi ezikhohlisayo, beziguqula abapostoli bakaKristu. beziguqula abapostoli bakaKristu. Akumangalisi Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uSathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya. uyena uziphendula ingilosi yokukhanya. Ngakho akuyinto enkulu So uma nezikhonzi akuyona into zakhe enkulu uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga zizenza izikhonzi zokulunga. ezukuphela kwazo Iziphela kwazo kuzokuba yini? njengokwemisebenzi yazo. Njengokwemisebenzi yazo. Ngiyaphinda ngithi Yes. makungasho umuntu ngami ukuthi ngiyisiwula. Noma ukuthi ungibiza ngani nongibiza ngayo akulenkinga. Uthi mina ukhuluma nami futhi mina ngiqonde mina. Ayihleke isuwula. Nika incwadi ezenza ukuthi 38 yona nje yonke into ekumele bayenze abantu abantu basikholwa uJesu njengokushunyezwa kwabapostoli babenoJesu. Awabanika ukuthi uthini uJesu lapha kwincwadi yanontuzana incwadi yaLuka incwadi yaLuka sahluko 24 from verse 43 phinde unginika incwadi yanontuzana yezenzo sahluko 5 from verse sahluko 5 from verse 38 or 32. Incwadi yaLuka sahluko 24 from verse 43. Wakutha incwadi ngokwaLuka isahluko 24 verse 43. Yes. Wakuthatha wadla phambi kwabo. Wayesethi kubo, yiwo lawo mazwi, Asike sizwe uJesu ukhuluma ngani. yiwo lawo mazwi ami Yes. engawakhuluma kini Yes. ngisenani, Yes. okuthi kumele ukugcwaliseka konke okulotshwe Imali ngami izinto ezoJesu kufanele zigcwaliseke ezilotshiwe ngaye emthethweni emthethweni kaMoses nakubaprofethi nabaprofethi bonke nasemahutsheni. nakumahubo. Khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo. Baqonde ini pride Imibhalo, yini kumele siqonde kanti. imibhalo. Wazi ungangibuka ngathi mhlambe ngisilima noma mhlambe angiqondi kahle mhlambe ngikholwa ukuthi wahlangana noJesu ngekuphekisi. Bathi kuthiwa siqonde ini? Imibhalo. Wavula uqondo ukuthi baqonde ini? Khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde So imibhalo. mekuthi mina nawe silizilinye phela sifunyelwe imibhalo. Imibhalo emele sivune angavunwa ukuthi ngithini mina. Ngingedwa imibhalo imngaka ufakazi bubungaka bese ngithi ngizosaba ukuthi ngikhuluma into ngoba ukuthi ubone noJesu. Uma ukhuluma into engafaka iqiniso nayi imibhalo Simbulele ngayo. simbulele ngembhalo bese ithi uqhubeke ithini. Hallelujah. Wathi kubo, kulotshiwe kanje ukuthi uza kuhlupheka uKristu, avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu, kushunyayelwe egameni lakhe, Kushunyayelwa egameni lakhe ukuphenduka kube ngukuthethelelwa kube kwezono ukuthethelelo kezona ezizweni zonke, ezizweni zonke kuqalwe eJerusalema. uqala eJerusalem. Nina ke Nina ningofakazi ke balezo zinto. Ningofakazi bambe lapho. Amen. Phinde unginike incwadi yezenzo 5 verse 32. Buka yonke into engikhulumayo fanele ngisekele ngani ngembhalo ngokuba uthi ke wavula ukuqonda ngani ngembhalo. Angiphikisani nembhalo ngiyenza ivumelana imbhalo ngokuba yona iyahambisana kusukela kuMoses abaprofeti amahubo nabapostoli bonke imbhalo yabo iyahambisana. Ungangisola ngithini uzosola mina ngosola iBhayibheli. Phela uhulumeni ukuthi nginenkani iBhayibheli linenkani. Ngoba ngikhuluma into zikeBhayibheli. Ne. Incwadi izenzi sahluko sesihlanu verse 32. Yes. Thina singofakazi Thina balezo ke zinto uthi nina ningofakazi nabo bazifakazele bona bawofakazi kanye nomoya ongcwele kanye nomoya ongcwele. uNkulunkulu amnikele labo abamlalelayo. Ufuna abantu abazi iqiniso abantu abamukelayo iqiniso uNkulunkulu bawufakazi labanye balezo zinto abahamba naye uJesu bamphatha bahamba naye babona zonke izinto azenza wabafundiswa bavula ukuqonda benza izimangaliso besindisa abantu bethinta abantu bevusa abantu abakhubazekile nabafileyo oPetro. NgokweBhayibheli kuyavela lokho. Ayikho into engikhulumayo evuna mina neyodwa. Ngivula iBhayibheli. Kuba noyazifakazela. iBhayibheli izikhulumela into eqondile. Awunika ubhuti uEnigma nabanye abazalwane incwadi yezenzo 2:38. Bonke abantu abafuna ukuhamba noJesu kubhalwe phansi eBhayibhelini. uPetru wayesethi uPetru wayesethi phendukani phendukane yiloyo yini lawo naloyo nalowo babhaphathiso
egameni likaJesu Kristu. kukho Oh, Jesus Christ, hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Yes. Hallelujah, Lord Jesus. Yilona lo bhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. kukho Oh, glory to God. Jesus Christ. Hallelujah. khona niyakwamukeliswa Hallelujah. isiphiwo sikamoya Wonke oyingcwele umuntu othi uyafuna insindiso kufanele adlule la kule ncwadi le. Incwadi yezenzo 2:38. Aphenduke ezonweni zakhe azobhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthathelana kwezono. khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele iBhayibheli lifakazela yonke into engifundisayo mina. Yonke into engifundisayo iseBhayibheli. Ngifundisa ngeBhayibheli. Uma ukuthi ngicathi ngiyakuphoza noma ngiyakuvimba, ngivimbe nawe ngeBhayibheli. Asiphikisani. Ngithi lithi iBhayibheli sikuhlola imbali. haleluya Umpostoli Paul wafika lapha eAntioch. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Bahlala nesikhathi kuhlolwa imbalo ngisho 2 years waqedwa. Yes, Lord. Bephikisana Amen. ngembalo. Yes, Jesus. Asikhulume ngembalo, singakhulumi ngemizwa. Yes, Lord. Ungalinge usheshe ube conclusion ukuthi ngivale ngomlomo ngeBhayibheli. Ngalokho ukuthi uJesu akangivali umlomo ungaphinde ngikhulume njengoba waJohane. Ongazange akholwe bamvala umlomo. Nama ngivala umlomo ungasashumayela khona bezobotha ngempela uJesu uthuma yena. Lord Jesus. Hallelujah. Ngivala umlomo. Hallelujah, Lord Jesus. ngoba isithembiso ngeseni Ayiyeke indaba yeBhayibheli phela. Asileke iBhayibheli. Siliyeke iBhayibheli lokuthi abantu bafuna ukukholwa imibhalo. Siphikisane neBhayibheli. Landela wena. Noma uzale ngo1900, noma uzale ngo1910. Incwadi imini iBhayibheli alishintsha. Lord Jesus. Uthi uJesu izolo namhlanje naphakade. Amen. So angikwazi ukuqhamuka namhlanje ngiqhamuke lesambulo esisha ngeke ngikwazi. uNkulunkulu uqinisile Makube uthi wonke umuntu uqamba amanga. haleluya iBhayibheli lona limini iBhayibheli. amen Into yakho mengafakazelwa abantu abawu6 abawu10 abahlangene uJesu ngeke ngikwazi ukuyivuma. So uma umuntu ufuna ukuhamba noJesu ngokweqiniso mzalwane noma ngabe ukuphi oshotsha athi izinto ezishiwo abantu ngaphandle kokufakazi beBhayibheli ngenxa uvele nandibuthaka andifuni ukuhamba ngesenamavili okufunda iBhayibheli. Njabulisa ubufakazi babantu kuphela. iBhayibheli lithi phendukani lona lo bhabhatisi abaningi bena babhabhatisiwe futhi yazange baphenduke. amen Baye wathi baphamisa izandla Jesu Kristu uyinkosi. Bona bonke abantu abafuna ukuhamba ngevangeli nangezwi eliphilileyo. Njoba ithi incwadi baqhubeka efundisweni yabapostoli. Amen. Nase. baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni Izinto lezi ekumele sizenze njengabazalwane sigcwaliswe ngalezi zinto lezi. Ubona abantu bengathi yi-threat noma ngathi mina ngisiphazamisi ngokuba ngihleli phezulu kweBhayibheli. amen Ayikho into engiyikhuluma ngokwami. Umuntu wazenkathi ngizitshethi ngcono mina. sekelo sokuphila iBhayibheli incwadi esinikiwe. Ngiyabona incwadi engifezele zona siyakuvezela ukuthi yonke into engikhuluma ngayo iseBhayibhelini. Angizami ukuziqhakambisa mina. Ngiqhakambisa umoya ongcwele ukutshela ulungile. amen Jesu Kristu inkosi. Bona bonke abantu abafuna ukubhabhatiza bazosithile le number libonayo ku screen. Ukuze uNkulunkulu enze indlela ukuthi ingene emanzini bese niqinisele esifundisweni sabapostoli abasithatha kuJesu. Ukuze ke sihambe ngokukholwa nangokuqonda zonke izinto ezibhaliwe phansi eBhayibhelini. uJesu Kristu inkosi. Osibala umkhuleko khona. haleluya baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla siyacela Nkosi egameni lakho Nkosi uJesu Kristu njengoba wayiveza Nkosi naPaul Nkosi siyacela uNkulunkulu namandla ukuba intando yakho yenziwe uvule Nkosi ngezwi lakhe linamandla zonke izindlebe zaba yithuli Nkosi nawo wonke amehlo abantu abahamba Nkosi ngenganekwane bengafuni ukukholwa izwi lakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu leyo zinto Nkosi ezivimba amehlabo Nkosi kuba bangaboni inkazimulo yezwi lakho sithi ngegama lenkosi uJesu Kristu iyawa Nkosi uJesu Kristu makube wena usebenza inhliziyo zethu Nkosi ukuba zithambele izwi lakho silamukele izwi lakho Nkosi ngokuba umuntu ngeke aphile ngesinkwa senyama kuphela kodwa ngamazwi wonke aphuma emlonyeni wakho Nkosi uJesu mayenziwe intando yakho wena uNkulunkulu onamandla uthembekile wena Nkosi uJesu uyinkosi nomsindisi uzele khona lokho emhlabeni Nkosi ukuba usindise impilo zethu ukuba sihambe silizwe izwi lakho nokuba Nkosi siyenze yonke intando yakho sigcwalise ngesiphiwo sika moya ongcwele omnikayo Nkosi bonke abakulalelayo bonke abenza intando yakho likhazumuliso igama lakho wena wedwa ongcwele ohlezi isikhatheni besihlalweni sobukhosi Jesu Kristu wena wedwa uyinkosi nomsindisi khazumuliso uNkulunkulu wena ohlezi esihlalweni esemazulwini egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade amen